Ay, siyisukume umuntu esikoleni manje. Ivuliwe ikole. Ilana esasizilena. Oh, lele homework. Letha, sesikhohliwe yazi. Saba sendlunkulu hlela umhlangano ophuthumayo ngeweekend ngenhloso yokuvulela uSibusiso Manqele icala ngokubuyisela uba omncane wakhe esikolweni uShilisi. Bafowethu aseneme endlunkulu ngoba ngokwazi kwethu uShilisi wayegcina ngaStandard 2 ukuthi sengabuyiselwa kwabanike. Yebo singa-understand mangathi kwake ufike esikolweni ayosebenza engadini. Hayi ukuthi angene eklasini phela uShilisi akaphakamisi. Futhi uShilisi akaseyona ithaphi yokubuyisela esikolweni. OShilisi sebelinda uJesu ukuthi abuye. Sebekulelo zinga aseneme bafowethu endlunkulu. So ke kufanele kuboshwe lo wasemdlitsheni.